Ezihamba phambili indaba namuhla ziyavalwa kuleli sonto izikole kuleli. I-COSATU ikhala ngokuvalwa KWEZE. Kwethulwe iziphehli manzi EDYMBE. Lezi ndaba z1KZNTV usifundele uThabani Maphumulo sanibonani. Ungqongqoshe wemfundo eyisisekelo kuleli Motsekgo usememezela ukuvalwa kwezikole kusukela ngoLwesithathu kuleli kuze kube umhlazi le-19 kuNtulikazi ngenxa yokukhula amawala kwezibalo zabaheqa ngegciwane i-COVID-19 kuleli. Ekhuluma esifundazweni sase-Free State namuhla ekuseni ngenkathi ethule ezakamuva malungana nomthelelo wokhuvethu Motsekgo uveze ukuthi ukufunda nokufundisa ezikoleni kuyavalwa ngoLwesithathu bese kuthi ngoLwesine nangoLwesihlanu kube abaphathi nothisha nhloko abazoba sezikoleni ukuyovala isikole ngendlela. Ukukhula amawala kwesibalo sabahaqwe ukhuvethe kuleli laseNingizimu Afrika sekuholele ekutheni umnyango wemfundo eyisisekelo kuleli usheshe uvale izikole kuleli laseNingizimu Afrika kunesikhathi esejwayelekile samaholide okuvalwa kwezikole asebusika. Ukufunda ke nokufundisa kuzovalwa ngoLwesithathu kuleli sonto bese izikole zize ke ivulwe zili-19 kuNtulikazi nonyaka. If you recall, the president yesterday announced that as a sector, schools will close from Wednesday with the final day being Friday. And that means that by Wednesday, learners, that's the last day for learners to be in schools. So teaching will stop on Wednesday. Then we use Thursday and Friday for teachers and managers to close the schools properly. Kanti abazali babafundi abafunde eindaweni ezikude ezikoleni ezikhethekile kanjalo nabahlala ngaphakathi ezikoleni abafunda kuzona bayanxuswa kuba balanda abantwana babo lengakagamanci ihora le-12 emini bebade ngoLwesihlanu kuleli sonto. Learners in hostel facilities and learners with special education needs waiting for parents to pick them up should report the latest by Friday. So if you have a child perhaps who is somewhere in the Western Cape at a special school, please make arrangements that the latest, if not by Wednesday, the latest Friday 12:30, there should be no learner in our hostels in any of our facilities. Khona manje lo kumnyango wezemfundo unxuse bonke kothisha obese ke kuhlelela ukuba bagomele ukhuvethe ngesonto elizayo ukuba baye lapho bezogonyelwa khona. The vaccination program must continue. So the announcement that schools close on Friday doesn't mean our vaccination program stops on Friday. Teachers should come as scheduled. If in the Free State they finish on Friday, good luck. But other provinces, every single one said they can't finish on Friday. So other schools are coming on Monday next week, Tuesday next week, and we're saying those that were scheduled to come next week should come. Because we don't want to continue vaccination next term. We want to be done with vaccination by Wednesday next week. Kanti ungqongqoshe Motsekgo bese edonsa ke ngendlebe abafundi ukuthi ukuvalwa kwezikole kakusho ukuvalwa kwencwadi. Ezindabeni za1KZNTV nginguphilani kaMzimba uyidelele bafokazana kaCebekhulu eRichards Bay. Unobhala womfelandawonye wezinyunyana zabasebenzi I-COSATU esifundazweni KwaZulu-Natal eDweni Mkhize uthi yabakhathazi yokubuyiselwa kwezwe kwimibandela eqinile yesigaba sesine kodwa kungekho zinhlelo eziqhamuka nohulumeni zokubhekelela abasebenzi abazothinteka kule mbandela. Umkhize usho lokhu ngenkathi nengxoxo ekhethekile nethimba kulandela inkulumo kaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa ukubuyisela izwe kwisigaba sesine ngenxa yokwanda kwezibalo zabantu abatheleka ngegciwane i-COVID-19 kuyigagasi lesithathu. Umfelandawonye wezinyunyana zabasebenzi I-COSATU esifundazweni saKwaZulu-Natal uthi uyaqonda ukuthi uhulumeni wakuleli usempini yokulwisana negciwane i-COVID-19 kodwa ukulwisana nayo abahambisana nokuthi ihlukumeze abasebenzi. Unobhala walomfelandawonye eDweni Mkhize usabaneme ngemigomo yesigaba sesine emenyezelwe uCyril Ramaphosa izolo ngoba izokwandisa isibalo sabasebenzi abamiswayo emsebenzini baphinde baphile kanzima. Ayisiphathike kahle kulezi insuku ukuthi every time uhulumeni ekhuluma ikakhulukazi upresident akasakhulumi ukuzokwenzelana kubasebenzi abashayekile. I think from few weeks back abasebenzi ikakhulukazi abasebenza kuma-liquor shops bese bevese beshayekile njengamanje baningi abasebenzi abanye abazoshayeka njengoba kukhulunywa ukuthi-ke indawo ezifana ney'ndawo zokudayisa ukudla sekufanele manje zenze ama-takeaways ama-liquor ivaliwe ama-liquor shops
abasebenzi bakwi-liquor industry bazoshayeka kakhulu, abasebenzi be-tourism bazoshayeka kakhulu nabo. Umkhize uthi uhulumeni akaphumele obala ngokwelula isikhathi sama-UIF. Uhulumeni akaphumele obala ukuthi abasebenzi abazoshawa ama-short time njengoba zivaliwe lezi imboni noma zingasebenzi ngendlela ejwayele ukusebenza ngayo kuzokwenzakalani ngalabo basebenzi. I-COSATU-ke again siyakhuluma kabanzi, siwarezile lama-issue ezingeni lika-NEDLAC ukuthi siyafisa ukuthi kuphunyelwe obala ukuthi labasebenzi kuzokwenziwa kanjani ukuthi bakwazi baphile. Remember ukuthi kukhona abasebenzi abangakubuyela emsebenzini, abasebenzi laba esithi ama-comorbidities, nabasebenzi over 60 abagcina bengakubuyela emsebenzini. Kusho ukuthi manje kuzo-edeka-ke, yikho sithi-ke kufanele kubhekelelwe-ke in terms of i-UIF. Umkhize uthi abalisane nohulumeni kodwa akaqhamuke namaso okubhekelela abasebenzi ngoba ngeke bathule begoqa izandla uma kungekho izinto ezimhlomulo zabasebenzi. Every time uhulumeni ekhuluma ngendaba yama-restrictions uyakubeka konke kodwa uhleze namahloni ukubeka ukuthi kuzokwenzakalani ngabasebenzi. Siyazi ukuthi into edalisabe namahloni ingoba lento into edinga imali ukuthi abasebenzi babhekelelwe nabakwazi baphile, kodwa into engeke sakwazi ukuyi-avoid ukukhuluma ngayo ngoba kubalulekile ukuthi ubheke ukuthi abasebenzi baphila kanjani. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze-1KZNTV eThekwini. Ungqongqoshe womnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni KwaZulu-Natal uSipho Hlomuka uthi basazoqhubeka nokubheka ukuhanjiswa kwentuthuko emphakathini ikakhulukazi ezindaweni ezisemakhaya. uHlomuka usho kanje ngesikhathi eqhuba uhlelo lokubhekwa kwezidingo zomphakathi emva kokufakwa kwabafana bezulu ezindaweni ezibili ezahlukene kanye nokufakwa kwesiphehli manzi kuWard 5 ngaphansi komasipala waseDumbe. Bajabule banconcoza abahlali basendaweni yakwaMpunzi kaWard 5 ngaphansi kamasipala waseDumbe ngesikhathi kwethula ngokusemthethweni uhlelo lwamanzi adodwa phansi kumnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kulesi sifundazwe kulandela ukuthi bese kuphela isikhathi eside bebabanga nezinkomo. Lowo ongungqongqoshe walomnyango uSipho Hlomuka uyachaza ngezinhlelo zabo zokuhambela umphakathi ngenhloso yokusabalalisa intuthuko ikakhulukazi okuhlelo lokusatshalaliswa kwamanzi kulandela ukuthi lesi sifundazwe izindawo eziningi zibhekene nenkinga yokushoda kwamanzi. Masibona ukuthi anothi banenkinga sibeke sihambela la eWard 5 safaka ama boreholes where abantu bakithi ekade bekha amanzi emfuleni bekhala ukuthi amanzi abanawo kodwa namhlanje bisihambile sabona ama boreholes babonga kakhulu ukuthi bayaqala ukuthola amanzi ngendlela aphuma ngakhona bathola empompini and bayabona ukuthi njalo babathola. uHlomuka ubesephinde hambela imindeni emibili la khona kufakwe abafana bezulu kulandela ukuthi phambilini bake bangenelwa izulu kule mindeni. iDumbe yemunye yendawo kuhambela kakhulu umbani sike safika la enyangeni endlule kunemizi esiyihambele yashaywa imbani yashaywa izulu kwakhona izikhukhula sibeke ke sesiba neprogram yokuthi sibathengele ama lighting conductor okuyi abafana bezulu kodwa abesilungu abakwazi ukuthi bavikele umbani ukuthi ungakwazi ukushaya. Siyifakile ke imbani endaweni ezihlukene sifake kwimizini ethize kodwa sasisisho ukuthi basifake kumuzi lo esifake kuyona ayikhava umuzi kodwa kuphela kodwa icover a certain radius ekwazi ukuthi icover lezo ndawo lezo. Kusenjalo umphakathi uhlukene phakathi ngodaba lwamanzi njengoba kukhona bathi bona basavaleleke ngaphandle ekufakelweni amanzi eindaweni abahlala kuzona. Mina ngiyabajabulela abatholile amanzi thina asinawo ngale ngaphezulu lapha ngasesikoleni lapha ngasesikoleni lapha yana kodwa ngiyababongela laba abatholile abasigcine basigcine sale ndawo lena thina ngalamanzi sawa banga nezimbuzi nenkomo kusafana nje ngithi asibatholi futhi isikhathi esinyaweko kwakusdala. Siyabonga noma singazi lamanzi ukuthi ayafika yini ngakithi kodwa ke siyabonga njengoba uhulumeni usikhumbulile wasenzela amanzi bayophila abanye
nathi mhlambe ngelinye ilanga siyophila ngoba uhulumeni akaqedi lutho ukhona sonke isikhathi uyosiza nathi ngelinye ilanga. Ey'ndabeni zo-1KZNTV nguTebogo ngomakasibisi ngibika ngisedumbe. Usimile Mchunu samusha uthi ukubona kwanda intsha engasebenzi ehlele emakhaya yikho kumgqugquzela njengomuntu omusha ukuthi avule indawo yokugcwala izinwele ebizwa ngokuthi sisemdletsheni Barber and Beauty lapha abantu bezokwazi khona ukugunda izinwele benze izinzipho baphinde bawodwa umzimba. Ekhuluma kuvulwa le ndawo esedolobheni eMtobatuba uthi inhloso yokuthi avule le ndawo ayiqambe nangegama elithi emdletsheni ngoba leli igama elithi emdletsheni laziwa njengendawo yamagcokama ligqugquzela nenhlanzeko. Ukubheduka kwegciwane le-COVID-19 ekuqaleni konyaka owedlule kushiya abantu abaningi bedunguza ebumnyameni ngenxa yokulahlekelwa imisebenzi. Indaba amathuba omsebenzi inkinga enkulu ebhekene nomhlaba wonke. Le ntokazi esencane ithi-ke ikhuthaza intsha ukuba ingahlali igoqe izandla ilinde ukwenzela kepha-ke mayiziqalele amabhizinisi ukuze ikwazi ukuziphilisa. Ngiyese ngibona isidingo sokuthi kube nendawo kanje nobunono eyikahle elithali bephezulanyana for ukuthi abantu bala Mtuba bengalokhu behamba beyokwenza izinto eRichards Bay bekwazi ukuthi beyitholela Mtuba. So ngase decide ukuthi ngivule naye barber shop ngase ngithi semdletsheni. Uma Mchunu uchaza kabanzi ke ngembangelo yokuqamba le ndawo ngokuthi ke emdletsheni Barber and Beauty. Abantu babecabanga ukuthi sho ukuthi ngowakamdletshe noma khona umuntu wakamdletshe behind kanti cha isukele ekuthelini indawo yobunono umdletsheni indawo yamagcokama qhathana into kanjalo. So ngangazi vele ukuthi izoba ubunono lento engivula la and izoba abantu abayithandayo ngase ngithi angithi hayi isemdletsheni barber shop and beauty. Umthandeni igcokamelisha Manqele ongumculi kaMaskandi uyithola ithuba lokuthi agundwe izinele. Ekhuluma neziko labezindaba uthi kuyamjabulisa ukuqanjwa kwale ndawo ngegama lasemdletsheni. uManqele ubesekhuthaza intsha ukuba iziqalela amabhizinisi futhi naye ke uvulelekile ukuthi basebenzise amatemu akhe asuke avelele ngaleso sikhathi inqoba nje uma kuzokwasebenzela lokho kumabhizinisi abo. Amatemu ami lesikhathi sesitayeleni kunina amabhinca thathana amathuba nenza amabhizinisi bafowethu ngoba phela into ebalekile into esebantwini into mase ngifakele ebantwini anginawo umona ngayo ngoba nami ngiyofa ngishiye lento engiyeno intsha yonke hayi yasemdletsheni kuphela hayi yasemtubatuba kuphela hayi yasehluhluwe kuphela hayi yakwahlabisa kuphela lonke izwe nje intsha engamabhinca into esuke ithinta igama lami bafowethu mina ngivulelekile. Lezike izindaba ze1KZNTV mina ngengosamkeliswe Ngqulunga bika ngiseRichards Bay. Mbukile sibheke ekwezomnotho. Irandi lu 14 rand 18 cent maqhathaniswa nedola laseMelika, libu 19 rand 71 cent maqhathaniswa nopondo waseBrithani, libu 16 rand 91 cent maqhathaniswa neeuro. Kanti igolide lona libiza $1,783 9 cent ounce, kuthi olungahluziwe ubo $76 18 cent umphongolo. Mbukile sibheke engosini yezemidlalo. Uhlalo abalandeli beqembu le Pirates kwisifunda saseThekwini uThabani Shandu uthi bayakuthokozela ukubuya komqhudelwano banika ithuba lokuzibambela amathupha bengabalandeli osekuphela iminyaka emibili ungekho. Umthe uthi sebekubheke ngabomvu ukubona izikhundla zeSoweto Orlando Pirates neKaizer Chiefs ebuye lo mqiqo zikadulisana enkundleni koweCurling Black Label Cup. uShandu usho kanje ngesikhathi abeCurling Black Label bethula ngosomthethweni ukubuya kwalo mqhudelwano okulindele ukuthi usingathwe emhlalo olunye kuncwaba. As supporters, we are given an opportunity to choose a lineup. So we are here to celebrate that moment and also have a moment of fun as champion coaches. Silana njengamanje ukuzobungaza iChaya Curling Cup nokuzohlangana njengamabhakabhaka sihlangene kanjalo nemakhosi ngenhloso yokuthi sikwazi ukubheka ukuthi ama lineup ethu ami kahle nokuthola iupdate ngama changes nama innovations that came along from the Curling Cup. There are so many things that I knew, of which we highly appreciate. The difference kulenyaka wena siswami there's ama game changers, but ama game changers are 5. One, it is information. The second one, it is choosing a team captain. Because my players, you still need to play during the on the game information. Mbukile sibheke isimo sezulu sakusasa esingalindeleka.
Empangeni izobalela amazinga okushisa u15 kuya ku24 degrees eThekwini, kuba u15 kuya ku23 degrees eMgungundlovu Ndongazibovu, u11 kuya ku23 degrees oLundi nakanongoma, u13 kuya ku26 eXobe eLimantente, uba u12 kuya ku21 siphethe ngeFriday Filidi, u12 kuya ku28 degrees. Mbukelo zingakube sikuphathele zona siyithimba lesidaba le1KZNTV, izindaba zipheli kuphela isikhathi, nisale kahle.